Kubonga amadlozi. Mebebona isizukulwane ebesi under icolonization balaphela. Ngoba makulapheka nina nilapha amadlozi. We are the living ancestors. The more we keep colonized or the residue of a colonial mindset in your head, you are imprisoning further amadlozi akho. The millions uzothola ukuthi uhamba nabo bokungamakhosi namakhosikazi amaqhawe not amavaka. So manje ke mebenibona nenza ngalendlela bayakhululeka, bayabonga futhi ukuthi finally siyaphuma ejele. Imprisonment. Once you imprison my mind, you've committed the worst crime in the world. Kumele siqale iHague yethu, and we trial all those colonizers who not only took our land but colonized our minds for us to be
what we are today. But manje siyabonga makhehla ngoba ivangeli liyangena ebantwini. Ivangeli liyangena ebantwini, lento iwumlilo that you cannot ignore. It's the fire that gets ignited within you. Uthi noma uyiphikisa uyizwa ukuthi yiyo. Njenga namhlanje ngifonelwa umshana leThekwini uthi mkhulu uHetheru uyaconfirma ukuthi ula ngemvula enayo eThekwini. Hetheru. Manje ke makhahla ikalenda iyaphila. There's something that confirms every season when it is introduced. Bese ke uthi ayiphili lento. It's just an ornament. Wedoy. Thokozile. Mhlanje sikhuluma ngendlovukazi. Nami ngisukuma kanje ngcwele uthando nani ihope of the future. Izolo besibiziwe sicelwe ngabakwami ngoMezulu ukuthi sizobeka umlando ezibona bazama ukulungisa ifamily tree yabo. Bathi asifuna ukuthi isisekelo sibe wrong. Sababekela ukuthi kunesekelo sengane umlungu, kunesekelo somuntu omdala umzali umuntu omnyama. We are choose wena ukuthi yini le that you want to build on. It's your choice. Ukuthi do you view yourself as ingane? Ngoba umlungu ingane kuwe. Everything ezenomlungu into yengane le. You need to go back kokhokho bakho, abazali, abantu abamnyama inzala abantu. Before kuba nezinye izizwe kube nomuntu omnyama qala besikhuluma ngalokho last week. Besikhuluma ngoAsa, the perfect black. Manje ke into engithinte kakhulu indlovukazi. Ndlovukazi. Yazi ngithinte nginga expect nami. Umama akakhulumi kakhulu. Uhlale nje enokho esibukile. Kanti uthule nje uya absorba. Ngizwe ayikhafula ikhalenda umuntu omdala. Wenza abantu bebebhekele babuka ngapha. Ndlovukazi. Uyabona i-example ukuthi why do we come here? Sizofunda le content okumele siyitshale. Ngithi kuye now ngine confidence ukuthi umsebenzi mawuza ukuthi kumele siyofundisa izingane ezikolweni bakhona abantu abanjengaye. Sithe lathina asimamelanga ukuthi ukhuluma amagama 1000 angakanani. Sibheka izenzo zakho ukuthi kwenzani for you to confirm ukuthi uyayizwa lento. Siyabonga Ndlovukazi. Uyisibonele esihle. Ebantwini bakhona makhehla asezingeni lakho ngoba sibheke lokho ukuthi how do you articulate lento esifundisa la. Manje ke siyabonga ke umsebenzi wendlovukazi, inkomokazi, umfundisikazi, unobuhle. Ibongo zakhe zisho njalo. Zithi nobuhle. Nobuhle. Mfundisikazi. Yebo. Sikhuluma ngendlovukazi namhlanje. Kuthiwa le season lena it heightens the moon energy. Kusho ukuthi it heightens the moon energy. Chokuthi manje isikhathi sendlovukazi. Incubation.
the seed ukuze iqhume. But manje ke thina on the physical level ukuthi njengoba umvundisikazi ezovundisa angavundisi namanyala emqondweni wakho, because that will be irregression. Yingakho kuthiwa uyahlakula ukhula, you weed out yonke into ongamelanga ikhule nalembewu oyitshalile. Thina sitshale ngoSeptember sitshala imbewu of African unity. That is imbewu okumele kube yiyo evundiswayo. Hayo kunye omunye umuntu can have amanye ama plans and dreams, but into that I warn against. Umvundisikazi uHetero angavundisi i-character embi kuwe. Do introspection ukuthi ngimephi mina kule ndawo yomoya. Kube uwe futhi who self judges ukuthi cha nginegwegwe noma ngiqondile. Thina siyobona ngezenzo. Ngalokhu sitshela amagama 1000 ukuthi hey mina ngi straight like whatever. Kephi izenzo zakho meziyale ziyayiphikisa leyo nto le. Manje ke uHetero umvundisikazi kuthiwa uma ehlangana mawungabona isithombe sakho uHetero icrown yakhe impondo embili zinelanga phakathi nendawo. That represents the new moon, when the male light is contained by the female darkness. Young John, the male light, the male energy, ikhozwa izofukazi itawuza ngamandla manje. Oh, uzoshisa ingane zami. Let me contain you. Hey, so that mina kube yimi engicontrolayo ukuthi ingane zami zithola kangakanani. Bese ke uzwa kuthiwa kungendodana ukuthi uaccesse umvelinqama. Ayikho yonke leyo nto leyo. Kungendlovukazi. Ngoba yiyo indlovukazi reflects the light of the male energy. Ilapho makhaya. Yiyo ke leyo duality of nature. The moon doesn't produce its own energy, but it reflects the energy of the sun. It controls yonke into. It controls amaphupho ethu, it controls success yethu, it controls yonke into. Sithi ndlovukazi, ndlovukazi. That's all indlovukazi needs, that acknowledgement. Hey, ngoba inyanga is the macrocosm of the microcosm. Oh mama bonke. Oh mama yibo onkulunkulu bethu. Okumele si approach umvelinqangi through them. Mawudelela umama, udelela umvelinqangi yena self. Ngoba without umama ubungeke ube khona emhlabeni. Kula salahleka khona. Cha mawukhuluma ngama-symptoms la asiwafuni nokuwa entertainer. Into siyishoyo thina sithi iza ekhemu ekhaya uzophila so that you understand the value of umama nengane encane yentombazana. Ngoba uma nihlukumeza le ngane, you have no future on the continent. Isibeletho sale ngane guarantees ukuthi umuntu omnyama will forever be. Manje ke mawuyisiwula ungayi understand that natural wisdom.
and nakhona abantu bakithi ngeke sibablame. We can't blame. Yingakho akumelanga sigxeke. Kumele ngoba bayagula labantu. Kumele balashwe hayi ngempande ngomoya. Ngokulungisa nje imqondo yabo. Abaze la ekhaya. Ngoba bazozula umhlaba wonke bafuna impande ezobalapha. Baye eMalawi baye yonke indawo eZambia. Ayikho into ezobalapha ngaphambi kokuba ba-understand the duality of nature. Why is it important kube nobaba kube nomama? Once you understand that duality, then life yakho izoqonda. So ingakho thina sifuna ukusolve i-problem from the roots. Ungayiki phezulu. Uthi why amadoda behave ngale ndlela? Why omama ba behave ngale ndlela? I-confusion esemqondweni wabo. Because they are in a confused state. I-state esikuso encourages yonke le corruption ekhona. And the violation of the laws is gama art. If leyo nto leyo ipromotwa yi-system, i-structure esiphila under sona, how then do you blame labantu abagulayo? I-system ilokho ipromota lamanyana all the time. I-problem ye-resonance is very important. Yinto esiyenzayo namhlanje. We are connecting to that energy ka-hetero. Because season here, this is the second month of the African year. This is the second month of the African year. It means ukuthi yonke lento oyihlanyele asakhulumi manje ngembewu that was physically planted. Okomhlaba kula ngaphakathi kwayo. Meaning ukuthi uHeteru mekevundisa umhlaba, uvundisa nomoya wakho nomqondo wakho. I-difference iba la ukuthi wena ujule ngani la emqondweni. Ujule ngododi oludividayo noma ujule ngoheru who remembers yonke into. Umehluko uba lapha. That is why uzothola ukuthi abantu will end up saying ukuthi uMvelinqangi noNomkhubulwane abangiphenduli. Why? Because ujule ngezinto ezi-wrong like that. And that is your loss. Thina masihlangane la, mina ngithi personally ngiyaphila. Every Sunday, my spirit gets revived. Why? Because ngisondela kini, ngine free flow. Akuna maqhubu, akuna ibopho. In that way, you will feel and experience a difference. And those experience and moya, ngeke ukhulume ngokuthi usibanibani uthe. You will self-experience that. Hey, I never knew ukuthi engineering can be an art. I never knew. But by understanding the role ka-hetero, ukuthi uhetero governs even engineering. I never looked at ukuthi yinto beyilengila. Because they operate but don't bonke from uhetero. When you are designing ibroho, ibuyaphi leyo wisdom? It's the faculty ka-hetero. Hey, injalo nabantu who are so creative, abantu abadwebelaba la ibondweni. Hey, the art, all the art, that creation, i-region la ikhona uhetero. Kuthiwa uhetero unama image I7 and is associated
nale inkanyezi city is the 7 stars or the 7 sisters. They are visible, man. The night skies. Hey, they are visible. So, man, that is the association with uHeteru. Maybe loko bakhuluma kanjalo bakhuluma ngamandla shokuthi eKhemithi bayibiza that region bayibiza bathi iKhebu. Kebu, that region of the sky, a container, that spirit, you know, fiery light. Ekamveli nga yingakho kuthiwa uHeteru indlu kaHeru. uHeru yini? Electricity and nothing else. uHeru uyi electricity. Umveli nga uyi electricity. You wouldn't be able to do anything without umveli nga. Noma ke ingane zethu zimabhuza. Imagine the violation. You take the natural hydrogen, you go and create a bomb. I-hydrogen umveli nga itself. Where now you create something that can destroy nations in just one drop. Isn't that violation? Tina, we enhance i-energy yelanga ukuze sikhone ukuthuthuka. When the evil one ngane yethu songandlebe uabuse umveli nga uthatha le hydrogen uyo create a bomb, man. What evilness is that? Evilness leyo. You take something that is so pure. Peli hydrogen yimi. Mau abuse hydrogen, you are abusing me. Because ngakhiwe hydrogen and nothing else. Manje ke isifundo ke sisithola kubani? uHeteru. The exalted female energy. Meaning ukuthi isikhathi so mama namhlanje. Isikhathi soma isizini yomama le kahle kahle yibo abantu okumele basenzele lamasiko basithandazele basicelele kumveli nqangi nonomkhubulwane ukuthi size sikhululeke abagqilazi bethu bahambe in our country. They must leave. Hey, yinto thina siyiphahlelayo leyo. Gradually, udonga olwabeka uFoster noBoda elawiswa uTietsi balivusa lama futhi aliweke manje forever. Liwiswa umoya this time. Angeke basibheke ukuthi sobe sigcwele itradi sitoyitoya. Sitoyitoya manje ngalele. Yes. Intelligent. Sazi ukuthi isizini ethize si alana nayo kanjani. And how does that season help us to progress in the struggle for total liberation of umuntu omnyama? Not this pseudo liberation esikuyo. Hey. Koshisi, whathiwa liberation, akuna liberation. Sisemgodini even more. Hey, it means ingane zethu siyizalayo. Ziyoma emathuneni ethu ziwakhafulela. Uma singayilungisi leyo. We have a right. This is our continent as African people. Ukuthi sibuswa yimidlwembe, it means nothing. Let us disconnect from the system that is enslaving us. Asi disconnecting. Umas kumele si use the system to grow our parallel system, let it be so. But we must never be controlled by this system again. This is what we need to liberate. Yinto ke thina esiphahlelayo ukuthi umvundisikazi ayivundise. Sivuke one day wonke umuntu omnyama wase-Afrika ashaya uHeru ngo-6
aphahle. That is the vibration esidingayo. Leyo nto leyo isikhiya sempilo somuntu omnyama. That collective umphahlo isikhiya somuntu omnyama. So thina esila umsebenzi wethu ngoba sinesabelo salento kumele sifundise abanye abantu. Hey, and singaboast ngale knowledge. I know chemits. I'm better than you. That is nonsense. Nobody is better. We are all equal. Last week besikhuluma ukuthi into esihlukanisayo is the 12 houses of your calendar yethu, the 12 seasons. Ukuthi uzale nini wena. That's the only difference esihlukanisayo. Nisho neyibonga zisihlukanisa. Ukuthi wena wakwaSithoba, wena wakwaKhuzwayo, wena wakwamtsamayi. It means nothing when it comes to umvelinqangi. Umvelinqangi ubheke ukuthi ama actions akho as per your house, are you fulfilling that duty? Akunikeze yona umvelinqangi. Uma wena uhetheru uyafundisa noma uyabhidliza. I-character yakho mesiyibuka, is it destructive or reconstructive? Mehluko lapho thina sibheka izenzo zakho, asibhekanga enye into futhi ukuthi wena ezuzalwa kule season le ama actions akho, do they correlate nale energy of that season? Ungathi uset uvibrate nge-vibration connected. Funani lapho. That's not your vibration. When we are there naturally to destroy things that are not grounded by my art. That's all. That's your role. Mao said, ubheka konke lawo ma art angaphili khona bhidliza. Ungafuni ukuphila into ongayona. Hey, just follow the calendar. Maul understand njengonjovukazi. Namanye amakhehla nogoga bakho. Ukuthi ukhone ukuthi umuntu beke ngayazi lento. Umthathe njengengane ukuthi hayi khehla. And she's so soft. Nayilento. Bayibamba abantu. Huh? Sonke we were so proud ukuthi sine representative ekhona ukukhafula levangeli that we always preach about. Andlovukazi. Ahetero. Hayi uyabona namhlanje ke the way singakhona la ngathi vele kuzoba nethi ngoba isikhathi sama celebration. Kumele ngabe siyajiva sishaya amaqilongo yonke lento le ukupraise lo moya ngoba ngalo moya we get sustained. Siyakhona ukuphila ngalo moya kaHetero. Siyakhona ukuthi ama ideas ami afike ngesikhathi sika Mvuseleli uAsa manje they get nurtured. Lento lena ngitholile a divine inspiration ngesikhathi the last season sika Asa, because uAsa uyarenewa, not only urenewa umhlaba kepha urenewa our bodies and our minds. So manje wena mesingakubuza ke ukuthi yini idea efikile last month? Yeah. Hey. Yini there that you are nurturing kule season? What ideas have you shared with us? Yeah. Hey, I've got a brilliant idea. This is how we can grow in movement here. Sifuna ukuzwa lokho, hayi nothing else. Masizeli ngezinye izinto, sikho kupolitiki thina. We are not in politics and we will never be in politics. Sihlanganele la ngokamoya ukuthi wonke umuntu must be encouraged
to ignite that light yakhe ukuze siphile ngawe singathi masibuka sibone i-distraction asihlangananga la ngamanga. We are not here ngokuthi sihlanga uyazi omunye umuntu besikhuluma nomunye umuntu eThekwini labantu laba bayasilandela kepha uzobathi kungani singasebenzisi iBhayibheli to law people here ijalo impendulo ithi la it's not about numbers inesabelo kumele ube nesabelo ukuze uyizwe le. We will never imagine sengisukumana Abraham uNkulunkulu Jacob hawu ukuze nje ngendonzo makhaya ayisebenzi kanjalo. Thina we are not about numbers, we are about equality. Ukuthi lo moya wakho u-expressa kanjani. That expression does it, kills us or philisa. It's all about that and nothing else. And we will never be hypocritical. Sithi sinje kanti sinje. Sikunikeze le face kanti kahle wena uso. And akumelanga sibe njalo thina abantu bomoya. Akumelanga ngokunike le face umkhulu nje kanti emakhoneni unganje ungenye indlela uyifonkong uyifake owenza njalo. And thina sambelana nalo moya la. What you see is what you get when ebumnyameni when ekhanyeni injalo lento. Ungaze ebumnyameni sonisa inside lakho alifuneki leyo nto leyo. Thina we are not about numbers. Ngasho ngathi maybe siyothi sifike ekugcineni siyobe siyi-10 or 5 ngoba umoya ulokhu uyahlenga nje. Ngokuthola ukuthi awumange eqiniso uyasala khehla uyasala. There's no way ukuthi uzomove forward. Ngathi mina there's no reason ukuthi ubhalise ibhasi ngemidlwembe ekuzothi mesenifika lapha seyigwaza ngomkhondo abeshe kusemanje sithi sifika phambili sifika ukuthi sikye angibhelanga emuva ukuthi ubani ozongigwaza ngomkhondo. Sifuni leyo nto leyo thina. We are not about that. Manje ke makhehla nakho ke into kaHetero yiyo ke le ezosifundisa ngalezi. Because if we don't do introspection, we have a risk of making ourselves too important. Nisho nami self. Angikho important kunani. Mina nje ngancedwa umoya. Wathi umoya hamba olandela uvusa amazulu. Uzwe ukuthi uthini. That doesn't make me special. Ngiyafana nani. So asiyekeni this self-importance. Ukuthi wena mawuso ungcono kunawo wonke umuntu ayikho yonke leyo nto leyo. Ukhona ozoba khona who will be able to articulate and naye ehlise isambulelo all the time uye kumuntu naye esizobe simlandela. And nakhona lo muntu asukuthi lo muntu is important than other people. Ukuthi ukhanyiselekile at that time. So humbleness all the time makhehla is very important. It's very important ukuthi siya kanjani phambili and yini le that we are trying to nurture. We are trying to nurture umoya kaHetero. Umoya usinikeza all the possibilities ukuthi sakhe la emhlabeni. Kuthiwa umoya kaHetero uyi-incubator. Yiwo lo othi mawufika manje wehlela emhlabeni uvundise yonke into. Whether ukhula, whether imbewu vele oyitshalile iyavundisa. So it's up to you to weed out. Ukuze lento oyitshalile
ikhule ngokukhululeka. Ngoba when there's wheat ukhula all over, they are going to stifle leya mbewu le. That's the biggest lesson. So it's unfortunate, Makhehle. Namhlanje ilanga vele leli that we should be indulging. Hayi wine yasebottle store. Lesikhande thina. Sathenga ama grapes. Sayifermenta thina self. Ngabe siphuza yona namhlanje ushaywa igubhu, ushawa yonke into siya celebrate. Si celebrate ini umvundisi kazi. Hey, and uzwa ke Makhehle. Umvundisi kazi akahlukanga kunomveli nqa. Remember ukuthi umehluko between the liquid carbon ukhulukhulwa namalahle is the density. Ilahle is denser than the liquid, carbon. But it's the same substance. Ilahle mawushisa lenza alikunikeza umlilo. So ukhulukhulwane manifest in that form here on earth. Through ini ama-lightning beweshaya before okhokho bethu besaphila. That then yayenza lento yaba more solidified, but it's the same substance. Mawuncibilikisa ilahle uthola awutholi carbon. Hey, iscience ke leyo khokho bakho ukuthi uyi understand lento. Hey, ngisho nayo hydrogen, without the hydrogen angeke sibe nama lights. You can't operate your computer without the hydrogen. Uzwa abantu bathi, hey, you can't pray to the sun god. Usatane lo. And yet ebusuku uswitch ama light endlini. Hey, without understanding ukuthi without lento ayithukayo there won't be electricity ekhaya. Hey, ngoba iEscom iphinda isenzo sikabani sikamveli nqani. Hey, iEscom yenza exactly the same thing umveli nqangi ayenzayo. Umveli nqangi burns carbon to produce hydrogen. iEscom burns carbon to produce what? Thokozini. Because ugesi it's hydrogen. Hey, and the buga ke mokuthiwa the moon energy is elevated or enhanced this season. Kuthiwa ke uma kuhlangana lesenzo se-new moon brings illumination. When it's new moon, automatically kunale energy that illuminates us. But manje asikho aware of that. Uzwa abantu they focus only on the full moon. Ayisebenzi kanjalo. Ungazophahla nje la through full moon. Full moon fruition man. Yes. Because from full moon you lose amandla nyanga. Mele uqale ku new moon. Uqale unyuke nayo the first crescent until the full moon. Then uwenzile umsebenzi wenyanga. That is a lunar cycle, lunar ritual. Hey. So into that okumele sile nduze njengoba ngisho Makhehle. It's the best time in new moon. The energy, the male energy is contained by the female darkness. In that way, then illumination happens. So that is very important. Jengamanje, it means ukuthi our spiritual powers are heightened. Creativity is all over, unless uvalekile. Hey. Creativity abantu it's heightened because of the season esikuyo eka hetero umvundisi kazi.
So into ke ngicelayo Makehla ukuthi as we move forward asiphahleni into esiphahlela yona Makehla. I know ukuthi there are personal problems. But awuke uyeke ukuba selfish. Concentrate on your personal problems. Awuke uphahlele isizwe. Ngoba makulunga isizwe na uzolungiseleka. Ungafuni ukuyimeja wena wedwa. Endenye into bengisakhuluma la nomshana izolo. Siyawarasela lamadlozi. Sikhala njalo. Anginalutho. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Ngiyahlupheka. Ngilala kanjani? Into vela ngithi sikhuliswe kanjani? Kumele ushout. La ekhemini ashout. Just acknowledge a principle that is responsible for lento elekhayo. Ihuwe mos. Yazi everything about you. Why melu lokhu rasa? Ngifuna lokhu. Kwenzakala. There's no need for that. Just acknowledge that principle. Njengoba siwabiza. Ikhona emamele ukuthi ingane yami idinga lokhu. Uzobona nje izinto zenzakala magic. This is what thina siphila ngalokho la ekhemini. Asilokho serasela amadlozi. Abanye sikhule bathi mele uzushawude bathethile. Bathi umela lapha emsamo wathethisa amadlozi wathethisa. Bafundisa kanjani? Bathi mase kubheda impela ngena lapha emsamo uhlanya. Bize yonke into. So lamadlozi akubhekile athi awukubele. Kade samuzwa ukuthi uthini endufunani. Kepha ngale nhliziyo yakhe egobile. Angeke simnike. Umuntu rasa uscreama kangakanani emsamo, it won't help you. Into ezokunceda inhlonipho. Yebo. That's the first law. Inhlonipho. Mawungena inhlonipho, ayikho into ezokulungela. Nokuyithoba. Mayikhukhumezi. Even if umkhulu kangakanani sikubona sithe inkulu lento. Ungasitsheli ukuthi umkhulu wena. Mele utshelwe yithi. Ungazi wena uzokuma ngaphakathi wethu ngimkhulu kunani nonke. Umkhulu. Awenze ukuthi every month sinama 50,000 ezikhwameni. Angithi umkhulu wena. So if uyiclaima leyo nto, mele kube nezenzo. Ungasitsheli ukuthi wena you are greater than us. At the end of that day, uzofuna futhi kube yithi esikoleka imali to sustain you. Never. Ithini leyo nto le? Uclaima wena I'm the best. But ufuna ukusustainwa yithi. Mina ngithi umuntu omkhulu. And umuntu uzoyimeja la. One day, likhona idlozi elizosukuma. Limthuma umuntu lithambani yokhupha lapha. Kunegolide. Sikhuphe sithole. Sithi bayethe indaba ezinto. Ngoba manje uyile manifestation yalento esiyifunayo. Masitshela manga. Umdala umkhulu wena. Kanti you are in the worst poverty and poverty of the mind. And yet you claim ukuthi umdala wena. Umdala ngani? Ngoba kumele sibone ngezenzo ngithi. Mawumdala. Umuntu omdala wenza njalo ngithi uyafundisa. Umuntu omdala ignites the fire within other people. Ukuze nabo bakhanyiseleke. You don't need anybody. Ngisho kuyilapha se. Ubaba Credo washo. Wathi isibhedlela sakho umbilini. You don't need a doctor. Once ngala meditation ukhuphula umbilini, you are healing yourself.
manje ngeke bakufundise leyo mfundiso ngoba wena uyiclient benu uhlala ugula ingakho noma uye esibhedlela bakunikeza something iyadambisa ayilaphi so that ubuye futhi hey manje ke thina sidonse emoyeni kaSegmet Segmet zizi ngadumisa mina Segmet ke Segmet lo mncane le hey uSegmet uyalapha ngithi kuthiwa vele if ubheka ukuthi I relationship between Osset Hetero no Segmet ihlukana ngani ngama degrees of the potency of the hydrogen but it's the same thing. Do you understand? So Monte Segmet ukhuluma ngo Hetero ukhuluma ngo Osset indlovukazi lezi that makes us sustain ourselves. Manje ke mina nathi sonke ifamily yaseKemet we've come to realize the importance of the female energy. We've come to realize la yikindoda ebona ukuthi yona isigora kanti umuntu wesimanga ayikho sonke sigoba uphondo siyazi ukuthi siyingane noma ungamshada umuntu uyingane kuye lo muntu forever futhi so yiyo inhlonipho mina engikhuluma ngayo that is the foundation yenhlonipho ukuhlonipha isibeletho ngoba isibeletho yiso that may be uzwilibazi ngaphandle kwaleso sibeletho angilutho I wouldn't be here. But manje bese ke siyaxwayisa ke. No mama shouldn't abuse that position. Abuse. Bese ke nani niyasukuma yithi igora. Hayi, ayikho lapho leyo. Humble yourself. Especially mowazi ukuthi you are great. Be humble. Utrite umama, ubaba njengengane yakho ube ne strategy ukuthi ubaba noma ngaba nezimvu ekhanda useyingane kumele umhandlishe nge strategy injalo mama bethu that's what they used to do thola ubaba uyasatshwa la strategy iphubesi la strategy angene endlini yakho abanye bantu baze bathi hey yazi lamuntu mesingamthola endlini singamshaya impela ngoba ufika vela beyimvana umoya kamama automatically uyamuthi that was the strategy so mama bebe ngai approach lento ngoku challenge I'm equal to you and in the process you are degrading yourself. Uyayizala lengane ubaba. Umyeni wakho kuyabuya mzala. How then do you want to ulingane naye? Isintu sithi inkosikazi. You are above this man. Equal rights nonsense la. You are above indoda by nature. Mafuna ukulingana nendoda. Indoda ingane kuwe. So that should be your attitude. Hey. Ngiyaxwayisa please. Nibadala yini okumele nisiphahlele. Kepha ngicela ningabi arrogant about it. Ningabi arrogant about it. Because they are risky corner. That risky corner. Hey. Now umuntu seke hamba wrong. Awungangitsheli wena ingane. So into simfelayo ko mama please.
thina sesigobile siyakhothama vele kepha ningasabuse sicela nje into siyicelayo ukuthi ake nilunge nani self ngoba ngeke ni approach umfundisikazi ukuthi anikalungi la ngaphakathi kusaneyikopho sisagaya ezinye izinto ezingekho right. In that way kunokuthi nisikhanyisele nizosifaka even more ebumnyameni. Yingakho mele ni resuscitate your purity. Purity. Nivuselele lento ngesixhosa bathi nimba. Nimba. Inimba that says no. You know, law udinga lo. You know me, I can come and enhance ngale. Umama wenza njalo. Thokozani makese ngithatha nje amaquestion. Siyakanga. Uzwa khona. Lapho ngiyavuka. Uzwa. Amaphutha over. Banomkhopho. Yabona, that's the first thing yabo baba. Umkhopho. They are never satisfied until kuze kufike izinga la ekhula khona umuntu. I40 angazi. Sizalwe chokuthi uzwa. No, uzwa. I40 uzwa mphendula. Chokuthi le 40 ekamveli nga. Ekamveli nga. There was a necessity ukuthi kube nonomkhulwane. Oyibamba yayilungise ukuthi hayi manje vele nqandi wena. It's the first thing, it's the same thing nato baba. Hey man siyabheka. Hayi siyabheka. Uyazi ubuhlungu esibudalayo la ngaphandle. And manje mesileko sikhalisa omama sibangela amabhadi. Umzali uma engehlisa inyembezi ibhadi. Uyazi kunzima makhehla. Uyazi isituation esikhulu, especially these days. There's so much affect obaba ebenza ukuthi babe yizwana. Yingakho la ekhemithi sizophahlela lawo ma energies ukuthi zibuye zithole uma athi zithole order ne balance again. Ngoba siyabahlukumeza omama iqiniso la. Siyabahlukumeza omama especially abantu abangakhona ukuthi bakhule. Uyazi umuntu emdala nabo ma 50 something 60 umbona lokho boast ukuthi mina ngineyimade ezi4 ezi5. I mean ubuntwana lo phela mele ukhule mandoda uhluzeke la ekhaya wazi nje ukuthi you know kumele siqonde ukuze omama baqonde kumele siqonde thina and siyoqonda kanjani if we can't feed ourselves. That's the foundation of our pain. So singayilahleli komama ibheke thina siyeka belungu bathatha umhlaba wethu bathatha neeconomy yethu abantu okumele sibhekise kubo this anger yilabelungu siyeka omama so that sikhona ukuyifida thina we are hunters by nature sihantela obani omama. So once you remove that responsibility kimi ungenza hopeless ungenza useless. So la into encourage ukuthi kumele obaba we must take over the economy again.
so that umama asebenze ngoba efuna ukusebenza. Hey, it mustn't be ukuthi it's a must. Ukuthi umama yemsebenzini. Hayi. Hey. Oh, mama bayasebenza today because of isimo esikuso. So asibeni ke amadoda angempela. Ungabi indoda ngoba kwasho umkabayi indoda ngoba yebo ungabi leyo ndoda bayivaka le kepha moza ngapha ekhaya uyiqhawe ulwela umndeni wakho uma ungavuki wena umuntu omnyama wesilisa ulwele umhlaba neeconomy angeke uyithola inhlonipho ekhaya ngoba as long as ukudla kubekwa umama etafuleni awulutho. Even if indoda ungathengisa ke ama-apula ama-orange or something ubeke something etafuleni until we reach a situation whereby we own factories in our communities. Ungahlali nje khehla please. Isithunzi sakho siyafa isithunzi sakho mawuhleli nje. Yenza something naye umama bone ukuthi hayi ubaba noma kunzima isystem imkhahlela kepha uyazama eceleni ukuthatha abalazi. Sizofika yabona yikho ngisho ukuthi makehla singajahi. Lento esikuyo ayijahwa. Umoya uthi unity first before social and economic programs. You can't launch the social and economic programs singekho united. Ikhalenda yilo okumele silisebenzise. Umuntu omnyama wonke makufika uSeptember sise nzalo yelanga. That is when we can say ukuthi manje we are ready to launch social and economic programs. Ngoba azofike ahlale phezulu kwale unity esinayo. Umuntu abe obligated ukuthi angikwazi ukuyothenga inkinopho kaAbdul. Umami litiye lapha ekhaya uyawaproduce. Sifuna ukufika kuleyo level singabantu abamnyama. Le level yemajuda namandiya. Without ukuthi sifike lapho yonke economic program esilaunchayo is going to fail. Why? Because umuntu omnyama is still confused. Like that doesn't see the value of why I should support another black person. Uzathi ufuna ukuvuka ngami. Kumele ngivuke ngobani? Akutshela ngabi namahlobo. Ufuna imali yami wena. Ufuna ukuvuka ngami. Utsho njalo umuntu omnyama. Manje silapha lo mqondo ufile. Ngeke ngivuke ngeJuda noIndia. Bele ngivuke ngawe. And then now mele uvuke ngami. Ngazi ukuthi ma producer something. I-priority yami culture and an obligation ukuthi ngikusupport. Hayi lento yenzakele manje ama-politician avumela wonke umuntu asidivide. Sidivide amandiya, sidivide amajuda, sidivide ipolitiki. That is why sihlupheka and sizohlupheka forever until thina sisolve lento. Angeke isolve omunye umuntu lento. Inkinga yomuntu omnyama. Izosolve yithi ngokuthi sibe united outside politics and religion. Sibambe nje lo moya wekhalenda. Lo moya wekhalenda umoya kaMveli Nqangi noNomkhubulwane. And there's nothing above that. Asithi uhlangane ngoba na ngithokozana ucula kamnandi. Sesekuhuye ke manje. Iskora sethi. Asikumukisi lapha. Nami ngithi ningezi kimi. Yani kuMveli Nqangi noNomkhubulwane directly. That's all I'm pointing mina. Kusho ukuthi manje mele nomthandazo omkhulu. Ningithandazani mina. So ilapho ke makehla noma into le engishoyo ke. Thokozani lapho uyazi ucula kahle kamnandi. So kumele simthandaze manje. Uba.
uphiwe talent vele ukuthi acule kamnandi ukuthi thina sibe inspired as we are trying to balance our energies. Irole yakhe leyo akumelanga abe so ilapho Makhehla wonke umuntu la we are not misdirecting people. We are not saying izothandaza thina. All we are saying we xhumanisa nemvelo. Na imvelo lapha. And the imvelo is giving, you know, to everybody for free. Yes, call me to into a free. Let's say it's charge. How do you charge us? Huh? And the worst thing, Mabo Eskom nabo bonke labantu base-Afrika. Kunalama energy points afana nenzalo all over the continent. And uTesla uyiprovile i-role yama-pyramid as the generators of free electricity. But manje lama leaders ethu because uEdison wathi Tesla angisafuni in my company ngoba wena umqondo wakho you want to give free electricity. uEdison wamxosha uTesla. What destroyer even that experiment? So manje wena mawuhluleka ukucabanga ukuthi why kunama pyramid amathathu lapha eMpumalanga. What was the reason okhokho bayobeka lama pyramids la? Abelungu sebekufake ku 6 DNA strand. So vibrator ngale frequency yabo. Awusaboni. Kumnyama. Uhambe ehlathini nje limnyama. Thina samba kunayi. That is why sikhona ukubona le. Angithi wena usivalele ngale politics yakho nale religion ku 6. Hlala lapho. Abanikazi abayo lento bazoyithatha bengisatshela komunye uKhehla bengikhuluma naye izolo. Ngithi nina the more nijula uma sikhuluma ukuthi ukhulukhulwane iCarbon. Umvelinqa the first atom ilanga eli producer hydrogen. Bonani ke nina ukuthi go deep in understanding ukuthi what does it mean ukuthi mau collapse all the 117 elements uwabeke ukuthi they are nothing else but just, you know, compounds, nuclear compounds of the hydrogen. There's only one element in the universe, which is hydrogen. What technology can you develop from that? Even if there's a what insight, leyo nto leyo. Iscience yokhokho bakho ungayizwa bese kuhlala phezukwayo. Duvu. Hayi no. Thina eKhemethi sazi lokho. Wazi lokho, but there must be application. Knowledge without application is useless. Mafunda ikonzesi 100 million. Kepha if you can't apply lo lwazi, useless. Fana nalabo abafundile la emavasithi. Ama-doctor nama-professor ayingaki on the continent. When you aggregate the whole continent, how many professors do we have? How many doctors do we have? How many PhDs do we have? But we are still in this poverty, man. Ufundele ngani? Ufundele. Imfundiso le oyifundile ikwenza ukuthi ube selfish. Uzusho nawe ukuthi hey, ngihlalele for 7 years le. So akekho umuntu ozongitshela. It's my time now. Ukuthi I must benefit. Yabona basishayela. Okhokho bethu bathi bebevumela izizukulwane ukuthi ziyofunda lemfundiso yeingane. Bathi hambani niyofunda ukuze nikhone ukuvikela umhlaba. Azange bathi hambani niyofunda then you are consumed by that knowledge. Inenze ukuthi nishintshe nibe abelungu abamnyama. So sikhafula ngamakhaya lesilungu.
noma sowufika la kithi asakuzo shanga amabhombastika in that process uyasilentuza uyabona mele sifane sonke njengabo babcred no Sheikh Diop people who get to use the knowledge yengane to unlock the truth about themselves about Africa ungafundeli ukuthi ufuna ukusipostela wena because really if education yakho doesn't touch me it's not important to me ungaba nama degrees akho in 11 now in 12 but if it doesn't touch me it's useless like him so when ufundele how can sibe nama professor nama doctor ngaka phela remember ukuthi Africa is the most wealthiest continent inkinga ukuthi iAfrica is in cahoots with the colonizer icolonizer itshela wena as the head the president ngifuna igold engaka ngithumela amakhampani aso wena obanikeza ilicense bangigubelele gold ngiyayifuna lapha in my forest. This is what African leaders are doing to us. There's no justification and the need ukuthi ngabe sithuphe uyabona mawufike South Africa bokumele uthi ufike u-experience a situation efana neyase Dubai futhi Dubai is nothing to us. Dubai is nothing to us. Thina sinomcebo man kuyo yonke into i-agriculture i-mining ilokhu. The only problem sinenkinga neshwa sithole i-poison okamali. That's our only problem. If lama leaders ethu befana nani ngabe sikude kabi aba understand ukuthi ukuba umuntu omnyama kuyini. They wouldn't abuse us and let foreigners abuse us in our own country. Kuhlungu kanjani mawuthi ubheka iTV ubona ugogo omdala soloko anele lapha in front of isasa from 3 ekuseni. Yini leyo nto leyo? And there's nothing wrong. Awusazami ke ne technology ndoda ukuthi ugogo ungamvusi ngo3 akungene i-notification efonini ngaleso sikhathi uthi ekseni hamba uyodonsa imali. Shame. Umuntu omdala wena ulele as a president lapha ulele kamnandi ugogo wakho uselayinini ngo3 ulindele 250 ileyo nto leyo iphi inhlonipho lapho ayikho inhlonipho yingakho sinamashwa angaka because asahlonipha abantu abadala bokumele ingane abafana nje baphume emizini yabo bathi hayi gogo mina ngizokufolela bathembeke wena khehla. In that way umoya ukunikeza ibusiso because the more uhlonipha abantu abadala is the more uthola isibusiso. Ungathi ingane nje wena uyophahlalaza umuntu omdala umbize ngamagama angaka uyitshele nje wena ukuthi uhlakaniphile. You are the wise one. Hamba uyohleba ngomuntu omdala. Sintanga yakho lo muntu. Ujabulisa ama friends akho ngobudlwembe. Isiqalekiso leso. Uthinta kanjani igama lomuntu omdala? Imagine mina ngiyohleba ubabcredo. Ubabcredo emakhoneni was like this. He was like this. Yini leyo nto leyo? Angizilethela amashwa. Angizilethela amashwa. Iqiniso manje sikhulume ukuthi inhlonipho is the first thing okhokho bethu abafundisa yona.
angeke manje nami uNdlovukazi ha sengihamba ngomkhuluma ngapha emasayidini umuntu omdala kimi uNdlovukazi ngiyakuye nginhlonipha all the time uyangibona nami and the way naye ehlonipha ngakhona automatically uyangigobisa mengikhuluma naye kumele sibe njalo manje yini le arrogance esiba nayo the minute ukhula you tell yourself you are better yini lo nonsense le kumele sikhulume and please kumele sihlangane ngeqiniso makungenaqiniso akuhlukwanwe singahlangani nje ngobufake ngoba lento siyenzayo ifuna siqonde ngqo ukuze sithole lamandla angeke siwathole lamandla mesingamamenemene manje instead ukuthi sibe empowered siluza ipower all the time why because asimanga kahle hey so ngiyacela makhehla into mina engilenduza yazi lento yasekhemeti imnandi knowledge emnandi that should inspire you ukuthi uindulge kuyo and leave everything else you must be inspired by this knowledge all the time you look like dissector all the time awunasikhathi sokuhleba man unless awuyazi into ezelela yebo abantu abezala abazelanga ukuzohleba ukuthi noma ningibona ngenzani lapha ebedroom asindaba yakho le it's not your business yeah ngibhekene nami nonkulunkulu umvele encane nonomkhubulwana asifuni wena lo ndaba le sizela sizoconnecta ngokamoya and kumele sihlangane ngokweqiniso ukuze lo moya usenze sibe victorious so ngiyacela ke makhehla ngiyacela ukuthi sivundiseni izinto ezi-right we mustn't condone nonsense la kungenanhlonipho khona akunamthetho and makungenamthetho chaos so we are not going to tolerate ubudlwembe ne-chaos sihlanganela ngokweqiniso makungekho lokho kuhlangana akuhlukwane once ukuze Ndlovukazi deserves another round of applause.